Tini ngam. Oh, awuyashiyeka ngegamini ngafethu ashiyeka late fethu. Ngoba lezi cala lapha ungayibethi phela light fethu yakwazi ngafethu bo. Bebhulisha wena uyisho lapha ngabo bethafana nabantu. Don't police. Ayibethi nje ngicela fethu. Light fethu hleli phanga. Phasa plugin. Yeah. Chile ba yabo. Ala yini indaba ke la light le yabo. Idinga. Bema yabo yancanza uxelela bo. Idi kumfona chef. Kusefonini abantu. Sefuna fonini. Mabonda kum. Ngila ngawe, ngawe fonini. Sefuna mabonda kum fonini. Mabonda mamaka khona umthayini emva kwecango. Ayimazi mabonda lekaka le. Inesibindi. Inesibindi. Se mama mabonda khona umthayini emva kwecango. Icinga la phendi la. Yela fe. Ngathi uyiqonde nje yela. Kodwa yena ngicela fe yabo fe. Cela fe. Cela fe. Ngiyacela fi. Ngiyacela kodwa fi. Cela indawo into eyi-1 fi ngiyacela fi. Yabona ngiyacela nje yami. Yesu ngiyacela fi yabo fi. Cela sami yonke fi. Light ngiqhabe kakhulu fi. Ngiyokuyise fi ba hey. Wesikodini kuphi apha? Samakasane apha. Okay siyabo. Ngiqonde fi man. Ngathi ariqhime nawe fi yabo. Jameli bengithi yabo. Let's go in hot. Mama, mama. What are you cousin? The cousin. Mama compose and put down. Such you didn't remember. It is bad, my head is trouble. Man. There was a one, there was a one. I don't know. Ndoli ngipha kuwe ngona phambili ndisayazi ba yachepha abufethu Asani titanga asani venge fanzi zami sami wonke titanga sani ba mama mkhona umshayelo beva kwecango sani njengabani ngibale bexela liwe fethu yo hayi njengabantu sani lelondo ngibani yo fethu hayi you bra kazothi dipasela sani hawu fethu ndoni fethu yo fethu nenzeni fethu Ufisa ona ngozi yabo ndetha fethu hayi. Kali mana Gosala wena. Siya tadela mo light mo. Siwa po yono isa ne. Ula linyelayo. Oh shit.